Akude manikiniki naba balalela basishoyo kuleli sizwe. Nawe zisho okhumalo womntungu ombulasi ombethe osengobe wena wadla umuntu umnyenga ngendaba ikhambi laphuma lilinye lobengula ndoda kaMashobane umkhatshwa kazikode gasa kaMashobane zikode kagugu mazungezi kamalandela Mashobane kamzilikazi mawela nkomo ntokela. Awufuna ukuvotela wesifazane thumela round 13 F nge-SMS ku 33252. Isitop nawe zisho ngamalala msholozi inaba kaMantomela kaMnaba ukuthi abantu befinyelele nibe nabile mina engaveli ngaphambili ngoba ubuso buyaqopha msholozi omkhulu ngiyabona. Kanti mawufuna ukuvotela wesilisa uthumele round 13 M ku 33252. Khumbula uma uvota kaningi usibeke ethubeni elingcono lokuwina i-smartphone zindala zombili #nawe zisho. Ukhozi FM luhamba phambili.